guys, morning. Engeke fit my views nje lapha hayi sesiyakhula. Thank you so much. Ngibonga ngiqedi ivideo iphumile Friday. Yesterday. Yeah. Yesterday. Kodwa yazi ngithi manjonga ama-views yaqhilaza futhi kahle kahle. So bonga kakhulu right. Lo myalezo futhi efuna thanda ukudlulisa kuni. I've been getting calls Goli, Johannesburg, abantu baseGoli, Gauteng province. No, akusho ukuthi angeke ngitholakala mangabe ngise-Eastern Cape. Ngithi nje angiphendule abantu baseGoli abangidingayo, abadinga izinto, abadinga ukunibona nje kakhulukazi nje kwizinto zenhlanhla. Abantu baseGoli nje bafuna ngezinto ezihlukile nje abazidingayo. Feel free. Amabhasi afika e-Eastern Cape. It's 072 744 7804. Mawungithinta ngiseGauteng province kodwa ikhona into engitshela ethi no, ake ngifike nje eGoli, ake ngifike eGoli ngibasondelele labo bantu labo. Sesiyobonana ke futhi kwi-channel again because today laphana sishoota every Tuesday. Njengoba sengivukile nje manje bona ke busy beside ngilele kulona ezibona yabo. Solomon bekalele la mkhula ya la yabona na ngifike eGoli. Yafuna ukucaca la yabo ya so bantu baseGoli bafethu phela na uzohlula ngumuntu osuka Cape Town useJohannesburg ukuthi no ngabe befika manje esigodlweni abantu baseGoli abangidingayo. Park station, thatha ibus uze straight eLCC eMampondweni. Simple nangabo awihambeli ngemoto yakho yabo. Number iyodwa 072 744 7804. Abantu baseGoli banayo inkinga ukuthi maybe mina zange ngafike e-Eastern Cape, iphile ndawo. No, it's simple nje. Ubhoka ithikithi yakho anoma uyigrayivela, wenza sure ukuthi uyofika in Kokstad, eKokstad yabo. From eKokstad ubambe phakade, awuyi ngapha koMount Elif yabo, awuyi ngapha koMount Elif Qumbu, no, uthi phakade uya kwindawo athi kusemagusheni. From emagusheni Flagstaff, from Flagstaff lusikisiki ufikile Khathatha. Uyangithinta kodwa ke siphethe ngigcina ngifikile eGoli. Ngiyabonga kusile manje afethu ngisayoshootha lapha kwaDokotela TV. Sibonge kakhulu ngevideo, abantu bayibonile, abantu bayafona mkhulu. Yazi sishootiswayo, sishootela ukuthi sifuna ukusiza nina njengabelaphi bendabuko. Sifuna ukusiza abantu abathi banenkinga, izinto asisenzeki, sebezame kakhulu kumanje futhi yabo. Bona le video lezophuma gqokela ijazi. Nkosi yami. Amen.